Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo ke ukhulumile indaba kaMangwabe ukuthi why engabonakali kwigumbi lamakhosikazi. Makhumalo utshela amaphephandaba ukuthi umnakwabo akazange atholakale ngesikhathi kuqoshwe isiqephu sokuqala sohlelo. So uthi-ke bengeke uzube kuhle ukuthi angavele ekuqaleni mase yavela kwezinye. Ngikazi-ke lokho ukuthi kuchaza ukuthini ngoba kuyafana phela abantu bebe-expect ukuthi bazobabona bonke ngoba ngesikhathi kwenziwe i-announcement ngale talk show entsha satshela ukuthi khona uMacele, uMayeni, uMakhumalo noMangwabe. So ukuthi ubengekho ekuqaleni abanye bebafisa ukubabona bephelele bawu-4 kodwa futhi kufanele sibe understand ukuthi umsebenzi kaMangwabe uyadimanda kakhulu futhi-ke ukuba unesi ngalesi sikhathi se-COVID kushubile kakhulu. Kuyafunakala ukuthi behlezi beseduzane nasemakliniki nasey'bhedlela ukuze bezosiza abantu ngoba baningi abantu abahlaselwe leli gciwane lifikile i-COVID-19 nokunye kokwenziwayo ey'bhedlela nasemakliniki ukulapha abantu. Siyazi amanesi asebenza kanzima kulesi sikhathi, so ngicabanga ukuthi bekuvele-ke isikhathi sakhe singavumi ukuthi ahlanganyele kanye nabo kule show ebizwa Igumbi Lamakhosikazi. La naye uMakhumalo bechazela amaphepha, ngiphinde utshele amaphepha ukuthi umnakwabo akazange abe khona ngesikhathi kuqoshwa isiqephu sokuqala. Kwakungeke kube kuhle noma kusabukeka ukuba avele kwezinye iziqephu ekubeni wayengekho kuqalwa, kuchaza uMakhumalo. Ma ungaka-subscribe, please subscribe. If you're a subscriber, thank you so much for your love and support. I appreciate you. Bye-bye.